Emakhosini Camagulisedi Lehanya umhlambululi samba samabutho umme onika amakhehla khona izalukazi zikhona basemanzini eintabeni magumba manomhlaba abasemazweni sibaningi singamabutho. Please don't forget to like and subscribe. Ngeke ngayithinta indaba kodwa ngiqale ngibonge kulaba abaye babhalisa ba-register kwi-membership channel yami. Sibonge kakhulu, ngizonenzela ama-video enu, and also please don't mind ngifoneleni noma kunini na and ngizonipha uncedo. Ngisibonge kakhulu. And nalaba bangayijoyinanga, please join my membership channel. And also, please don't forget to like and subscribe. Uma onika ngeke ngayithashi indaba yemisebenzi eniyenzayo. Umsebenzi ungayenziwa unanoma ubani manje and expect inhlanhla. Ayisebenzi kanjalo. Uma uthi uwenzela abadala, ngicela ukuyikhoza le ndaba. Not wonke umsebenzi ucolisa abadala. Umsebenzi uyahlolelwa. Angithi manje remember ukuthi kuke kwaba nabanikazi bendawo, abasekho abanikazi bendawo, ngisho abantu abadala abakini sebahambile iningi labo kuseleni nayizokolo. And you expect ukuthi mawuyenza umsebenzi bazawusondela. Uma ungaphuphi and also ukhohlwa amaphupho, you are spiritually dead, so awukwazi ukuyenza umsebenzi wabadala. Uma ungenayo connection nabantu abadala, ngoba manje iyaqaka ngoba umthakathi uyakhona ukuthi athwebule ugogo wakini abuye sekathi ufuna umsebenzi kanti wenzelwa izilwane zakamthakathi. Niyenze. Ingakho ngithi abantu abaningi balimazwa imisebenzi abayiyenzile. Ngoba nimema ngisho nabathakathi. Umsebenzi awukaze walungisa umsamo. Ngisho nanoma ngabe wazi isizulu esinjani, wazi isuthu esinjani, isipede esinjani, ukusho ukuthi wazi isuthu isintu ukuthi samba kanjani, ukuthi uma ufuna ukuthi abadala babuye ekhaya wenza kanjani. Kwabanye akusebenzi. Kuya ngokuthi icala elikhona ngaleso sikhathi eliphi. Uyoyenza umsebenzi wokubonga noma wokukhumbula abantu abadala kanti ekuyilona idlozelo ongamele wonke la ekhaya yile lidinga ukuhlanjululwa. So bengafanelanga wenzeni uwenza umsebenzi, bekufanele uhlambulule leli dlozi ubuye uhlambulule leli khaya. Mhlambe umsebenzi that's when ke uzawuboniswa noma ufile ukuthi uyenzile. Abantu bayenza imisebenzi bangagezanga amagceke. So ngikhuluma ngomuntu ohlabe inkomo esikhathini samanje namhlanje. Uma kunomuntu ekhaya ohlabe inkomo, anijabule nonke ngoba unifake nonke kulomsamo. Uthema kaphahla wanifaka nonke, wakhuluma ngani nonke. So uma kuzopopa yena kungapopi nina, then beningasiwona umsebenzi wedlozi. Ngayikhuluma ngathi nibocaphela abathakathi bomndeni badlalela emsamo kakhulu, bawuyenza imisebenzi kakhulu because of they know ukuthi ba change idlozi ba faka isilwane. So nina nizitshela ukuthi mani lokuniphahla endaweni eyodwa lapha ekhaya niphahlela idlozi, kukhona owafaka isilwane lapha. And nimthembile kakhulu. Akusaphila idlozi, kuphila lesilwane sakhe. Kuphila le mimoya le ayifakile edlozini. Ingakho bangasabi idlozi. Ngoba nazitshela ukuthi yenza umsebenzi wedlozi sowucedile awukakacedi, uzibangela inkinga ngoba bawokufuna imisebenzi njalo ukuthi ulokudlisa lesisilwane abathakathi. Bazokuphuphisa amavovo, bakuphuphise amakhamba, bakuphuphise konke. So ngukupha a tip ukuthi uma ungaphuphi ukhohlwa amaphupho
wazi ukuthi kuyagadlwa kuwena, kuyalinyazwa kuwena, you are under spiritual attack, uyalinyazwa spiritual ukuthi ungaboni okuyenzakalayo. Kusimple. But uma ungathi uyenza umsebenzi ungaboni lutho, uyenzela bobani? Then akusibona abakini. Ngoba communication between you and your guides, kwanomdali, kwanoJesu wakho. Once kuba nomoya omubi between wena nabo, then you lose amaphupho kanjalo. Yingakho nanoma uzolikhumbula kancane iphupho likubonisa inhlanhla yakho, iphelele enhlanhleni ukuthi uphuphe ungena emotweni bathi eyakho, kodwa lo moto angeke ifike ngoba leli phupho awulazi nokuthi liphele kanjani. Leli phupho awulazi kodwa ubonisiwe ngaleso sikhathi boboniswa inhlanhla yakhe iphucwa, not exactly ukuthi uzoyithola. Khona abaphila namhlanje basalinde lela phupho leliya lemoto, lemali, lomsebenzi, kanti bowubonisa ukuthi iyaphucwa. So when it comes to imisebenzi eniyenzayo, be cautious. Not wonke umsebenzi owedlozi. Wena okuthiwe yenza umsebenzi, ibuza inyanga noma umprofeti ukuthi lo msebenzi engiyenzayo kuyofanele ukuthi ugeza amagceke ekhaya. Ngoba uma nenza umsebenzi amagceke angahlanjululwanga and na wonke umuntu angahlanjululwanga, kufanele ukuthi awuyenzanga lutho. Yingakho ngizibuza ukuthi nithatha phi amandla wokuyenza imisebenzi, ngoba manje ama-family against each other. Uma usekhayeni la ningazwani khona ungawuyenzi, don't waste your money, ungayenza umsebenzi. Yenzela idlozi lakho uwedwa entabeni umsebenzi wakho nedlozi. Ubaphe ama-sweet, uwenze imimoya, spirits they know. They even invite bajini bayibizani yini futhi ethanda amanzi nentaba, amagundwani nako konke, ama-rabbit zizodla, bakhona ukungena ey'lwaneni ezikhona, physical animals. So umsebenzi omkhulu mawufuna ukuthi uphumelele kuwo, hamba uyenza yonke into entabeni, uyenzela abantu bakini kahle umsebenzi, lapho usafe. Ngoba leli khaya leli kwamele uligeze ecala, angeke bezwe ngawo, bazothi uyathakatha, abathakathi. Wena uza ngokuthi ngicela umsebenzi, ngeke uyenze kamnandi. Umsebenzi wakho uzoba nezinkulumo, ngeke nje uxolise idlozi. So bhekani izinto, umsebenzi ukuthi uyenzwe ekhaya, imisebenzi eniphuphiswa yona, bheka isituation yakho la ekhaya ukuthi lo msebenzi uza kanjani, ngoba uyovumela umthakathi ukuthi uyenze ngoba azi kahle ukuthi seka-initiate wena kulesilwane ukuthi nanku umuntu ozokudlisa njalo. Umsebenzi kwamele uma uqeda ukuyenza ulethe inhlanhla, ulethe izibusiso. So njani lo vele wavala izinto zakho? Abantu abayenza imisebenzi December ngokuthi baye ekhaya, the whole January until November bebaloku bathakathekini, ufika uyenza umsebenzi, mawufika ngabhuya isilambane umfazi uyakujikela uyolana namanye amadoda. So indaba zemisebenzi vulana amehlo. Please don't forget to like and subscribe.